5 years. Singazelwe indodana. uNkulunkulu ayithethe nje ukutshela into enkulu kodwa akakuzibe nje. Nkosi yami bathina abantu. Akakuzibe nje ufuna uzubuza uyibuza kodwa ngibiziwe ngigcotshiwe yebo ubiziwe ugcotshiwe. Kodwa usafuna ukuqeda wena kuwe. Uzothi la usuthambile utamatisi uphelile. Usuhlabela usulele phansi surrender. Ungasena power. Athi this is my time. Uphelile wena ko. uNkulunkulu akafune intellectual. Lalela izwi lanifuna ibhokisi, lanifuna ibhokisi. That's why wabethola umzimba kwavusa umzimba. Because wayefuna umzimba. Kulombuso uye say and no say. You don't add anything. Awubethi lutho uphungula lutho.